Qhikiza lami sesiphinde sahlangana futhi. Ngisacela ungichazele kabanzi ukuthi yini kade yenzeka izolo nje badeni necamp. Izolo kade sine camp, besine camp yokunikwa kweingane ebekade sizikhulisa, sizikhipha ebunganeni sesiyifaka ebutshitshini. Ngiyakuzwa. Okunye ngeke ngabona ingane ade zimboziwe lokho kusuke kwenzelwani. Ugonqa ila khona usuke uzobe ungaqokile impahla zakho, uzobe umbethe ingubo le ogonqa ngayo, usuke usumamgonqo ngoba usuke usuphuma esigabeni sobungane usungena esigabeni sokuba intombi. Ngeke ngeza kuthiwa kade kubale kuthiwa ingane ezovukisa nezanje zogunda. Ukugundwa kwazo ingane lokho kusuke kwenzelwani. Ngenkathi ingane sizigunda sisuke sizikhipha ebunganeni sizifaka ebuntombini, ziphuma kwesinye isigaba zingena kwesinye isigaba. Intombi isigaba nesigaba engena kusona iyagunda. Ukugunda kuwusiko lokuthi ungena kwesinye isigaba uqala kabusha. Nabo bazoqala kabusha manje babe izintombi ngabe besayingane. Manje mase sigundiwe ke ingane lezo. Inwele lezi zisuke zigundiwe zenziwa njani? Inwele lezi sisuke sibagunda zona sisihambisa namanzi kumele zihambe emfuleni ohambayo. Ngeke ngabona futhi kusenade nithi ingane ezizovuka zihambe ziyogeza emfuleni. Ukugeza kweingane lokho kusuke kwenziwelani? Ukugezwa kweingane lezi ezisuke sezise emgonqweni kusuke kwenzelwa ukuthi zikhiphe amabhadi, zikhiphe ukungcola. Zikhipha kanjani ukungcola? Zikhiphe ukuthi zigeze emfuleni ohambayo, zigeza ngamanzi ekseni ngovuvi. Njalo ekseni ngovivi kule nsuku abasuke bezigonqele nje begonqo 3 days, sovuka ekseni siyahamba siyogeza emfuleni ohambayo. Inganulahla kanjani usiko lwami? Inganulahla kanjani usiko lwami? Sanibonani babukeli. Onibingelelayo noSihle intombi yabaDlamini, intombi engihle ngobuhle kuphela kodwa enhle nangezenzo zayo. Angihambi ngedwa, ngihamba neBawunile Foundation ngaphansi kohlelo amasiko nemikhuba. Sitholakala bukhoma esigodleni samatshitshi. Mesikhuluma esigodleni samatshitshi ilapho suke sikhuluma khona ngezigaba umuntu wesifazane kanye nomuntu wesilisa adlula kuzo kusukela ebuncanini azabe mdala. Kungagcini-ke lapho siphinde sikhulume ngemisebenzi abenzelwa yona ngokwezigaba zabo. Namhlanje ngifisa sikhulume ngakho esigodleni samatshitshi izinto ezinhlanu eziyinqubo esiphila ngaphansi kwazo. Okuyusiko, usikompilo, imikhuba, inkolo, inkololozi. Kuyenzeka yini ukuthi intombazane yenzelwe umhlonyane ingakazi ibikwe imisamo? Ngeke ingane ithi ngenzelwanga imbeleko eseyenzelwa umhlonyane. Ufuna kuqalwe ngembeleko. Iyona le okuyiyona emveza ukuthi kufike umntwana lekhaya. Eseke ukuthi nesekhulileke ukhathi kiwa lapho emhlonyaneni. Ngiyaye ngizwe kuthiwa kukhona into ekuthiwa ukunikwa, mase ukunikwa kusuke usichazele nje ukuthi kusuke kwenziwani. Anazi lutho mina ngisebancane. Babona ukuziphatha kokuqala nje ukuzihlonipha wena mntanami. Kubaleke ngendlela eyisimanga ukuthi uqale uzihloniphe wena ukuze uhlonishwe nabanye. Lalela unezigaba ngesikhathi uzanikwa. Esokuqala isigaba yafika kunentombi ezindala okuthiwa amaqhikiza. Kube nentombi kuzobe ile ntombi ezizanikwa majongosi. Kuzathi la kule ntombi lezi ezindala ziyanibona nina matshitshi lapha ukuthi sefanele loya kafanele loya usefanele. Seziyahlangana intombi. Zihlangana zodwa zikhulume eseziyahamba sezilikhulumile usuku sezohamba zithatha lamatshitshi izindlu ngezindlu ziwathathe lamatshitshi ziwaqoqele ndawonye. Uma seqoqiwe ke lamatshitshi ngalosuku ade babeyinqumile. Sokuyavuka ekseni ziyathathwa lengane amatshitshi asuwe emfuleni. Lapha emfuleni nogeza.
Usabhawa kinya usabhawa ngoba kinya phela. Yasabhawa kodwa. Samkinya. Dosinyawo qala. Ngane omunye. Nje emdala kangaka. Hayi bo phela. Na crossana na. Hayi umfana samluma umfana mina. Samluma. Akine lo mfana. Ngitshela umntana usiphethe umntana umfana. Aya, ayibo. Nabo mfana ngifuna into enjalo. Siyasuka ke intombi namaqhikizi. Sezihamba zobika manje emakhaya. Ukuthi senikhulile, ziyakobaba. Ziyafika zize zihlabelela zifike zime eminyango. Mhlambe namagama nisawazi. Lawathi sizobika bawo ukuthi umntwana uthombile. Ziyafika ziyasho intombi la base bayazimukela oba. Sokukhona isigaba ke manje sokuthi ubaba uzakhuluma nentombi lezi ukuthi udinga indodakazi yakhe ikele emgonqweni njengoba ikhulile nje. Dadewethu la ngiphathiswe umyalezo nomehlo. Uthe njengoba omalwande beno elihle sebezongena ezitshitshini esigabeni sokuba amatshitshi. Kuzomela sibafundise izinto ukuthi itshitshi liziphatha kanjani. Hayi ngiyakuzwa dadewethu. Impela nami ngiyakhumbula ukuthi ngangizongeniswa nami esigabeni sokuba itshitshi. Ngatshela okuningi njengokuyokha ubulongo esibayeni. Angithi phela usuku sokuqala ukuthomba. Akumele uyungene esibayeni ekubeni usuthomba. Athini kona kuke kuthiwe uma uyocela ubulongwe emzini womuntu kungangeni wena kubonakale ucela ingane ukuthi iyokukhelela ubulongwe. Kona kuzomela ke sibafundise odadewethu ngaphela basabancane sibatshele nokumele bakwenze nokumele bangakwenziwa sebezongena esigabeni sokuba amatshitshi. Kuzomela sibafundise nokuthi kusinda kanjani. Kona uqinisile kuzomela nokuthi nje baziphathe sibafundise ukuthi intombi iziphatha kanjani. Nakho okunye okusalayo dadewethu. Njengoba phela sebezongena nje ebutshitshini, kuzomela sibantshontshe sihambe siyobanika emfundeni. Kumele futhi bazi ukuthi sizobantshontsha. Nabazi nobaba babo nakuba kumele bazi. Umuntu ozokwazi ukuthi sizobantshontsha umama womama babo. Obaba bazobe bengazi ukuthi sizobantshontsha. Okunye phela dadewethu, kuzomela sikhumbule ukuthi bona bezogcoka ubuhlali obunjengobethu. Bona bazogcoka amabhonki lawa amhlophe, okubuhlali babo njengabantu abaseyamatshitshi. Okunye dadewethu, njengoba nje izingane lezi sesizozifaka ebutshitshini, kuzomela phela basitshele uma kuukuthi umuntu useyathoma. Ngoba phela ngosuku lakho lokuqala akumele uvele nje uvuke wezinto zakhona. Kumele uqale utshele ugogo noma umama noma mawukuthi uyasaba ukhulume neqhikiza ukuze phela bezohamba beyogeza emfuleni ukuze ungezuba naso lento ekuthiwa isidina. Isicwaca. Nje mabebona abantu nje bakubona unesidina futhi ungezunuka. Okunye kuzomela sibafundise khona lapha emfuleni ukuthi mase uthomba kumele uyithande, ugeze nje ube kahle. Zinqunya amakhanda ziyekwe ke dadewethu. Asike sihambe siyobafundisa ukuthi konje kusinda kanjani ngoba bakhona bona la. Njengoba sinibize lana ke malwandeni no elihle sithunywe ugogo. Somchazela kabanzi njengoba senizongena senizophuma ebunganeni nizongena ebutshitshini ukuthi kumele niziphathe kanjani. Njengokuthi uma ubona ukuthi kukhona oshintsho selenzakalayo, kuzomela wazise omdala kini. Okungaba ugogo noma umama noma uanti noma uze kithina njengamaqhikiza sizokuchazela ukuthi lokho okuzobe sekwenzeka kuzobe kuyini. Kulolo shintshoko elizobe selenzeka kuzobe kusho kona ukuthi uyathomba. Uma ke usuthomba kunezinto okungamele uzenze ngoba ukuthomba kutshengisa ukuthi soyaphuma ebunganeni sowungena ebutshitshini. Uma uyitshitshi kunezinto okumele ungazenzi njenganokuthi uma ufuna ukuzosinda
uzobe usungasezingeneli-ke wena engadini esibayeni kuzobe sokumele ukuthi uthumele umuntu noma ingane ukuthi iyongena esibayeni ikukhelela ubulongo ngoba wena uzobe ungasakwazi ukungena esibayeni ngoba uzobe usowuya esikhathini. Manje ukubuza ukuthi mangabe ungena esibayeni sewuthombile kuba njani? Mawungena esibayeni sewuthombile inkomo azizali azibi nawo amankonyane ezinye ziyafa. Kwesinye isikhathi ke abanye omnomzane bayabethela ezibayeni zabo. Ungase ube nenkinga ngokungena kwakhe esibayeni ekubeni sewuthombile. Manje makube ingane yentombazane ingekho ngifuna ukusinda ngenzenjani? Uyakwazi ukucela ingane yomfana noma umfana nje osemdala ukuthi cela ukukhelela ubulongo ngoba wena uzobe ungasakwazi ukuthi ungene esibayeni. Okunye ke njengoba senizoqala ukuthomba senizongena esigabeni sokuba amatshitshi senizovumeleka ukuhamba imicimbi yonke ehanjwa yintombi nensizwa. Okunye futhi nina anigqoki ubuhlalu obuyimbalabala njengobethu. Nina nigqoka ubuhlalu obumhlophe okuyingqashu nento yasemqaleni okumhlophe hayi okuyimbalabala. Njengoba sesizonifundisa ukusinda-ke sizobe sesinifundisela nanokuthi njengoba sizonigonqisa nizobe uma seseniphumile-ke egonqeni nizobe senisinda. Ikona sinifundisele ukuthi nikwazi ukusinda. Uma suke sikhuluma ngommemulo ilapho khona umuntu osifazana osuke sayintombi ebonga ukuthi uziphathe kahle akakaze alale nomfana. Uma ke sikhuluma ngomkhehlo ila khona umkhwenyane esuke sezonikeza umakoti inkehli. Ukuze ubulongwe bethu buzokwazi ukuthi buhlale phansi uma sesisisinda kuzomele sikuthela amanzi ukuze buzothamba kahle uma sesisisinda kungeke kome phansi. Siyabuca-ke manje siyabukhipha-ke lobu omngathi amagungquluza lobu obuqinile ukuze phela kungeke kube kubi phansi. Siyabuca nje la sirobhi futhi. Kweminye imizi-ke uma ugonqile abanye bahlala phezu kwabo ubulongo. Ngobani? Ingoba usuke uthatha njengokuthi ungcolile. Ingakho uma uqeda kumele usinde izindlu ukuze zizohlanzeka. Sesiyaqala-ke manje sosinda abantu abami. Mawusinda uguqa phansi ngedolo. Hayi lento kusinda ngemshanelo usinda ngesandla. Uma ke sisuke sikhuluma ngomncamo ila khona umakoti esuke sizophuma ehambe eyogana. Uma kuzokwenziwa lo mcimbi ke ekhaya kwentombazane bake bamhlabele inkomo nembuzi ukuze bambike esezophuma esehambe seyogana. Bese kube umgcaco. Umgcaco ke ila khona esuke ke eseganile esekhishiwe seyiswe emzini. Njengoba kade ngishilo-ke mawusinda uyaguqa ngamadolo ebese ubulongwe uyabuthela. Mawusinda uqala emsamo uqali eminyango. Qala emsamo ubumanzise kahle ubulongwe bakho ukuze uzohlala kahle. Ebese-ke wenza kanje. Ningarobhi ngoba venirobha phela nina zingane zamanje. Sesiyaxoxa-ke manje ukuze kungeze usala phela kumanzi kakhulu. Angithi niyangibona singenza njani? Akusaleli phansi. Hayi-ke senginifundisile. Akakezwe yedwa azoqala ukuze ngizobona ukuthi nikubonile lento ade ngifundisayo, engidade ngifundisayo. Mase ngenze nje nabese ngenze njani? Ebese uyakudonsa. Kanje? Manje ngoba ngathi lento ixebula isandla nje. Hayi bo, usuke ubivika wena. Nathi sikhule siyenza lento, asixebula isandla, uzojwayela. Sisosekhe Ayizakwethu. Ngicela uzongishintsha la.
Hayi ngeke, akwenziwa kanjalo, asiqini isandla. Asiqini isandla. Hamba ngamadoda, la uzomi nje. Ngiyabonga-ke Majobe ngesikhathi sakho esinikeze sona. Ngabe imaphi amazwi ofuna ukushiya nabo? Ngibonge kakhulu ngethuba enginikeziwe. Amazwi engifuna ukwadlulisa ukuthi amantombazane noma intombi ezisahlola azizigcine ziziphathe kahle zijabulisa abazali. Ngiyeke ma ngiqomela ngithanda khona ngoba nawe mama wazikhethela ubaba. Sanibonani, namhlanje sizonika siyanikhulisa sinikhipha enganeni sonifaka ebujijini. Namhlanje sizonika imvume yokuthi seningabhinga, seningahamba amakhempu nihambe imsini, seniyingxenye yethu. Ngizocela ukudlulisela koza kwethu amanye amaqhikiza engihamba nawo anazise izinto enivumelekile ukuthi nizenze neningavumelekile ukuthi nizenze. Ngiyabonga. Amashiwelelele Shiwe mina engakusho-ke njengeqhikiza ngingasho ukuthi uma uyintombi awugcini ngokuhamba le ndaba zokuhlolwa ngakini kuphela. Uma uyintombi ufuna uhambe nezinye izigodi, uvakashele kwezinye izigodi ukuze uzabone ukuthi uma uyintombi kumele uyiphathe kanjani, futhi ikuphi engamele ukwenze, ikuphi ekumele ukwenze. Sila namhlanje sizonikhulisa, kahle besintshontshile emakini. Sintshontshela ukuthi sizonikhulisa, sinikhipha ebunganeni, sesizonifaka ekubeni amatshitshi. Mina engingakusho lokhu phezu kwalokho sekushiwo nje kubonke engingakusho ngicela kakhulu kumina ukuhamba phambili nje nakho konke inhlonipho. Ayikho intombi engabukeki njengentombi engahloniphi. Angithembi ukuthi ningathi niqala le ndlela enhle kanje nibahle kanje nani mase nizoqala ngokungahloniphi. Into esilindele kunina ukuhlonipha. Mase nize nalanga sesikoleni. Kungathi ngoba seninikiwe ingqondo sezicela ukuthi ninikiwe nihambe imsindo nihamba ama-camp senenza zonke lezo zinto. Isikole ngicela nisiprioritize nisibeke phambili. Ningabe sekuduma manje ukuthi ninikiwe senizohamba imsindo senizohamba ukuthini. Ayifune intombi engafundile. Kumele ube intombi efundile ehloniphayo. Ube right ube intombi nje enhle. Ngiyabonga. Kusethe sihamba sesemfuleni seseniyophuca amakhanda kube nembunculu bese ngiyageza emfuleni. Kulo mcimbi ke sobe siwenza kusasa thina njengamaqhikiza sobhekana phakathi. Abanye bazohamba noma mgonqo baye emfuleni kanti abanye bahambe baye kubuko emakhaya onomgonqo bayo report ukuthi kwenzakalani. Dadewethu cela ukuthi ungikhumbuze kabanzi ukuthi uma sikhuluma ngokuqathiswa sikhuluma ngani. Into ezofika yenzeke ekseni sesilapha emfuleni uzofika insizwa ngokuhlukana kwezigodi izoqwathisa omamgonqo. Uma siqwathisa ila khona insizwa yenziwa okunye engabe insizwa kuphela wonke umuntu uvumelekile ukuthi aqwathise. Uma siqwathisa njengoba embozi ngathi singababona ukuthoba osuke ezoqwathisa uvumelekile ukuthi afike ayikhombele amkhombayo. It's either uthi ucela ukumbona ubuso ngemali ethile asuke eyiphethe